kodwa mina ngiyanicela wemaphala uyelaleka yabuzwa wemaphala uyelaleka wemaphala uyelaleka Yanizwa kuthena afuna wena bamba kwibhesi ngamantombazana akhona benilalele ngoma yami Haya bunga
Watu. Ngifika manje. Nkulunkulu yini nda. Sungazuvume. Into efika manje ngela manje hayi ukuthi into nje efika manje ethi angithi uNkulunkulu yini indaba ungazuvume yini indaba usho njalo uNkulunkulu yini indaba
ngaphansi kwethu ngokulinganayo. Sibingeleleke bonke abantu futhi enihamba nabo insizwa njengoba nikhona njengoba nihamba nabantu. Ingoma-ke kuyeyami into yesithunywa into kaNkulunkulu into yesidanga. Kungenzeka ukuthi njengoba ugida nami la hhayi ngoba kwakukuthanda kwakho inhliziyo yakho kodwa ikhona into eyafika kuwena eyayisuka endaweni ethize ngoba njengoba sikhona sizalwa izinsizwa. Mhlawumbe zazikhona iy'nsizwa kini noma emndenini wakini ezayithanda izinto ezinhle azithi hambe kuleya nsizwa kamathonzi kodwa sifuna ukuthi uyithole. So siyafuna ukuthi sibabingelele bonke abantu. Siyayicela ukuthi ingilozi yengoma isondele njengamanje ngoba namaSulumane mezokhuleka uNkulunkulu wawo aqale eguqe phansi ecule nezayoni mayizokhuleka uNkulunkulu ziyicule eqala namanazaletha mezokhuleka uNkulunkulu ayeqala acule eqala vele ithandazo nje kungaculile. So nathi lokho esikwenzayo sigcina usuku lokuthi sikwazi ukuthi sibekele manje izithunywa ney'daba zalo mcimbi lo noma zalo into esihlangene ngayo. Angisafuni-ke manje ukuphazamiseka uma sengikhuluma ngezinto ey'serious kanje ngisafuna ukuphazamiseka. So senza ukusenda out ngoba angikhulumi ngento engiyenzela wena la, angiyenzeli wena, angiyenzeli ukuthi uthande wena. Yinto nje engiyenzela ukuthi uNkulunkulu nami angikhumbule ngelinye ilanga ukuthi ikhona into engikwazi ukuyitshela iy'nsizwa eyenza ukuthi iy'nsizwa ziphumelele. So angibe ngisafuna ukuphazanyiswa uma sengithinta izinto ey'njengalezi. So bafowethu bese ngisho ukuthi ngalawo mazwi bafowethu ngiyanibingelela, ngiyacela ukuthi uNkulunkulu wale ngoma walento esihlangene ngayo asondele njengamanje. Ngiyacela nami ukuthi amakhehla akithi okuyiwona anamandla kakhulu onoshalaza obhongela besondele manje bezohlangana kanye kanye nathi ngoba lana sakhe isizwe. Akekho umuntu esemfundisa ubukhotheni lana, akekho umuntu esemfundisa ihunga, akekho umuntu esemfundisa ukuthi akabhema insangu, akekho umuntu esemfundisa akagqilezela abantu, kodwa sigugumezele ukuthi asibumbane sishone phambili impilo iqhubeke. Ngiyacela ukuthi-ke nami amakhehla akithi okuyiwona asihlanganise njengoba sihlangene esondele njengamanje ezoba kanye nathi. Akuzukuba kuningi engizokusho. Kusasa ingoma ka-Good Friday ingoma evamise ukuthi igujwe mnyaka wonke njengazo zonke iy'ngoma. So ngifisa ukuthi-ke bafowethu ngisho ukuthi-ke abantu abafikayo la ey'ngomeni siyabamukela ngezandla ezimhlophe ningazolala la. Singathi masikhuluma izinto ey'serious bese nalala. Shobeni nananzi yankulu nikhomba ukulala noma bethi. So sikhuluma izinto ey'serious nalala. Kodwa masikhuluma izinto ey'ngekho serious nilala. So asikwazi kodwa angikho la. Ngisho ukuthi bafowethu ngalawo mazwi siyabamukela abantu abafikayo la ey'ngomeni. Siyafisa ukuthi beyifile beyingxenye yalo mndeni noma yalo kumbe selibumbayo namhlanje. Ngifisa-ke bafowethu ukuthi-ke ngidlulise ukubonga ukuthi njengoba sihlangene namhlanje akekho umbhemu oke wasilahlekela. Yashonwa-ke manje emhlabeni legend right kodwa-ke umusa kaNkulunkulu nothando sisahlangane sisaphilile. Akekho umuntu esike sathi umngcwabe ngaphandle kamlindi mfowethu wasilahlekela ngiyako odlula. Ngicabanga ukuthi usakhala uNkulunkulu wakuza ukukhala kwethu ney'nyembezi zethu sazoligcina bafowethu asigcine sonke size si-achieve izinto kufanele ukuthi siyi-achieve. So ngifisa ukuthi ngalokho bafowethu ngisho ukuthi-ke njengamanje sizoqala umsebenzi. Ngaphambi kokuthi-ke siqale umsebenzi ngithemba ukuthi madoda niyazi angizukhuluma kakhulu namhlanje. Ngiyokhuluma uma sesiyodlala ingoma kaZolonke ngoba ilakho siyodlala ne-province. Niyasazi standard somdlalo wangakithi, niyawazi umdlalo wangakithi. So insizwa nensizwa kufanele ukuthi ibambe iqine sifocus siyimisele. Sifisa ukuthi-ke sihalalisele abantu befunda uMusic ngonyaka odlule. Akekho engizwe kuthiwa akaphumelelanga. So baphumelele bonke. Ngiyacela ukuthi sibahalalisele siphinde futhi sibashayele ngezandla. Asithembisene-ke bafowethu ngani zakwethu ukuthi-ke umuntu ofunda umatric oyophasa ngobachelor noma ngo-B ukhona ayokuthola ukusuka egoseni lami. So egoseni lakhe umuntu engamaziyo-ke la ophase ngo-B unguMahlombe. So ngifisa ukuthi ngisho-ke nguMahlombe ukuthi uBrentwood azogida ngaka ngoDisemba uzothenga kumina. Ngizokhipha 1.5 wami ngimthengele uPremier. Ngisho-ke lokho bafowethu ukuthi amandla abanye abantu ngiyaba-underestimate. Kube kuhle nje kuwo wonke umuntu kodwa-ke izinto esasinqumelene zona lezo njengey'nsizwa ngoba akufanele ekugcineni kosuku ingoma yakho sikhotheni noma ingoma yakho abantu abangaphumeleli. Akufanele ingoma yakho abantu abangena-future,
akufanele ingoma yakho sikhwetheni kodwa ingoma eyokubumba isizwe sizoqhubekele phambili. So ngithi ngalawo mazwi-ke bafowethu kusasa siyodlala uShameli kaMasomongo kaMathunzi isizinda sethu. Angilindele ukuthi bafowethu kuthiwa kukhona ingozi elifikela sixosha ngoba ilocal lethu lesilocal. Uma kukhona ingozi lisixoshile sobe ngempela sikhombisa ukufeyila ngempela. So indoda nendoda kubalulekile ukuthi-ke izame ukuthi iyimisele. So ngalawo mazwi kubafowethu ngifisa ukuthi-ke ngidlulise ukuthi le ndoda ayingalali indoda esemva kwabo. Ayingalali lezi emva koshobeni iyalala. So ngifisa-ke bafowethu ukudlulisa-ke lokho ukuthi siyodlala ingoma kaGudi-ke bafowethu sihle siyojabula kamnandi kodwa-ke into kufanele uyazi ukuthi iy'nsizwa muzo yincenga ngoShameli kufanele wazi ukuthi wena ngeke ziziphi and imajority abantu abawugida laphana abane-crowd esuka ngalo zonke abantu ade bengibhalela mina mhlakaze belibhalele bethi bazosibuka. So abalindeli ukuzobuka idemo lapha bazobuka into abahlezi beyibuka yonke indawo. So uyazi-ke nawe. So engifisa ukuthi ngidlulisele khona-ke amadoda ukuthi-ke ingoma kaZwelonke siphinde sakhona futhi and engomeni kaZwelonke ngifuna ukunidlulisela ukuthi siyiqembu elithenjwayo. Ngisho emhlanganweni makukhulunywa igama likaMthakashana lipheli ngisho kubantu abahleli imicimbi likaMaskandi niyazi. Uma ekhuluma nje umuntu uthi umthakashana. So siyahlonishwa kakhulu. Ngifisa ukuthi nikwazi-ke lokho bafana bakithi. Ngomhla ka-8 ekuseni sijima ingoma kaZwelonke. Ingoma kaZwelonke kakuncengwana ethi uShameli uzofakwa wodwa Shameli. So amahlabathi, isikhothi, umtshezi, impangeni, iwineni, inquthu, ubuka, ishowe, umaphumulo, njalo njalo ziningi ifunde. Niyazi-ke kukhethwa amagoso ango-best kuphela. Niyawazi ngamagosi akhethiwe ngomini kaZwelonke. Umkhambathini, iMaritzburg, iMooi River maningi amagosi akhethiwe. So nathi sikwazile ukuthi sikhethwe ukuthi sibe yingxenye yalawo magoso lawo. So uyazi-ke nawe ukuthi masiye engomeni kaZwelonke kusuke uyonqamuka ithambo ngempela. So ngomhla ka-8 so engomeni sibuye ngomhla ka-8 ekuseni sijima ingoma kaZwelonke. Angifisi ukuthi ube khona umuntu ozohamba la asebenzela khona ingoma kaZwelonke engayazi. Asiyeki ukujima madoda. Ingomhla ka-3 June kusho ukuthi sekupheleni kaMeyi. So asiyeki ukujima bafowethu. I-marathon, physical fitness, umgwaqo, yonke into ongayicabanga. Le sadla ngayo kilo wanyaka. Asizi kuyishintsha bafowethu. So angifuni ukuthi ngibambezele isikhathi ngalokho. So ngifisa ukuthi indoda nendoda yazi ukuthi ngamanje imelelwe inselelo ye-hard work ngoba ayikho into esizonqoba ngayo ababhemu. Ababhemu sobanqoba nge-hard work, sobanqoba ngokuyimisela, sobanqoba nge-creativity. Akukho futhi okunye engizokushumayela. So ilokho bengifisa ukuthi ngidlulise khona. Ngomhla ka-9 ngomhla ka-8 ekuseni siyajima. Ngomhla ka-8 ntambama sifuneka ngapha endulini. La khona sisethelwe yonke into ongayicabanga. Sicela ukuthi sizodlala khona bazosinika khona okuncane. Lokho sokusebenzisa-ke masisiye engomeni kaZwelonke ngoba i-uniform yethu fanele ibe perfect engomeni kaZwelonke. Yonke eyigcizelele emhlanganeni le ukuthi kuyacela kanje amagoso i-uniform ibe perfect. Kusho ukuthi ngomhla ka-8 sobe sikhempile la kwenzelwa khona umbhemu wayikhipha ingoma umsebenzi. Shuthi igosa akasenayo. Ucelwe thina ukuthi sizommela ngayo enduleni. Kuba nanga umkholwane. So sizobe sikhona-ke kuthiwa sisethelwe yonke into ongayicabanga. So angenze ngichaze lapho kusho ukuthi ngomhla ka-8 siyendulile, ngomhla ka-9 siyadlala emini. Sobe sikhona-ke le emayezeni ngomhla ka-8 ntambama. Kusasa ntambama kunentombi ehamba nathi la yenza emhlonyana. Ithe angicela insizwa futhi ihlinzekile ilungisela yonke into. Ntambama mayibuye ngomeni. Cabanga ukuthi-ke zonke imemezo ngiyidlulisile. Kusho ukuthi-ke sizodlala ngokuhlukana. Kuzodlala igenge yasemakhaya okuyiyona ehostile la. Kudlala igenge eseThekwini bese kudlala igenge eseGoli. Bese kudlala abantu abangajimi. Kusho amaqembu awu4. Igenge yasekhaya, igenge yaseThekwini, igenge yaseGoli, igenge engajimi.